dadewethu awusitshele ukuthi yini isifo sofuba utshela nje umuntu osekhaya lapha uyikha kodwa sakushesha oba mningi imibuzo yakho la. Okay. Ngiyabonga kakhulu. Isifo sofuba kuyisifo esithathelana ngokomoya. Absolutely. Sisuka komunye siya komunye. Okay. Yeah. So uma ngabe umuntu osephethwe isona isifo sofuba ezokhwehlela noma athimule okanye ekhuluma. So kunaleli gciwane leli silibiza phecelezi ekuyilona elidala isifo sofuba elibizwa ngemycobacterium. So lelo gciwane lelo ilona ke umuntu ayabe seyalihogela, uma elihogela bese ethola ke sona lesi sifo sofuba. Absolutely. Ngiyazi ke into ethi umoya lemakhaya sikhuluma ilimi eziningi khona imoya lengena umuntu athandazela kube nemoya. Ngiyafisa ukuthi uyicacise kahle ngoba ziningi izinto esiyisho ukuthi language ngokuyisebenzisa la esisuke sikhona imina enye into. Masithi isifo esihamba ngokomoya siwe sisho ukuthini? Okay. Kusho ukuthi baba isifo esitholakala emoyeni lesuphefumulayo. Okay. So nje ngenza mangikhwehlela noma ngithimula wena unqake lo moya lo bese siyakungena. Hayi ngiyajabula kakhulu.